Can you believe this? My grandmother sasihlupheka naye wangifundisa ukuhamba siyonana. So sihamba siye emzini yabantu siyonana sifuna ukudla. Sometimes sikuthole, sometimes singakutholi. But wayinengoma yakhe njalo ayicula ethi akahlulwa lutho Jesu, akahlulwa lutho, akahlulwa. Le ngoma le wayicula siya noma sibuya, ukudla noma kukhona noma kungekho sikutholile noma singakutholanga, kodwa ingoma yayingashintshi. Ingoma yakhe yayingashintshwa ukuthi ukudla kutholakala, yayingashintshwa futhi ukuthi ukudla kutholakalanga. Kusho ukuthi ukukholwa kwakhe nje nethemba nokubona nokuba nombono ukuthi le ndlela beyiworth ukuthi sihambe siyofuna ukudla. Wayingajike endleleni ukuthi wayihamba nayo indlela, ingoma ethi akahlulwa lutho Jesu. Noma uJesu ngabe mina ngicabanga at my age ukuthi uhlulekile ngoba sikuthola ukudla, kodwa yena wayedlula ahlabelela ingoma efanayo ethi akahlulwa lutho Jesu. So I'm simply saying to you, kungenzeka uzame namhlanje ngoba impilo umzamo, into ingalungi, mhlawumbe uphinde uyizame kusasa futhi ingalungi, kodwa ingoma nephupho noma ngabe iziphi inhlupheko noma ngabe siphi isimo asingalithulisi iphupho nombono ukuthi yini oyiphokophele, yini oyifunayo. So ihlabelele nawe le ngoma, uyozama noma kungalunganga uyihlabelele noma ubuya, phinde uyihlabelele uya, uphinde uyihlabelele ubuya, vele akahlulwa ilutho.